Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Amaphoyisa asekepha umbiko ophuthumayo xwayisa abesifazane njengoba kwanda ukubulawa kanye nokuhlukunyezwa kwabesifazane ngowesilisa ozibiza ngoJohn ku Facebook. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Amaphoyisa asekepha umbiko ophuthumayo xwayisa abesifazane ngeqola lowesilisa ozibiza ngoJohn ku Facebook. Lo wesilisa kubeka ukuthi usebenzisa isithombe okungezona ezakhe bese yenga abesifazane kuba bazikhiphe. Emva kwalokho ke laba besifazane bayaye betholakale sebeshonile. Lokhu kulandela isigameko sokushona kowesifazane okungolorodo Mongale waseLimpopo kuba ukuthi ubizwe lo owesilisa ozibiza ngoJohn kuba bazikhiphe. Emva kwalokho bese etholakala eseshonile. Amaphoyisa aphinda asho ukuthi akusiye owokuqala lo owesifazane. Emavikini amabili edlule esendini eGoli eCatering kube ukuthi ke kwadlengu lo wesifazane maqede naye wabulawa emva ngokubizwa kuye lo owesilisa ohamba ngeMonte Polo elimhlophe. Babe sebedonsa abantu besifazane ngendlebe kuba baqaphele lensizwa eyintswela boya eyingozi ekhasini la ku Facebook engasebenzisi nesithombe zayo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezikundleni zokuxhumana ngalo lo daba lalo owesilisa osekhathazile ngokuye ngabesifazane maqede ebabulala. Uminenhle ngivela uthe yazeke sibheke nje into elula ungakhulumi nabantu ongabazi ngoba umhlaba usungcole kakhulu. Umduduzi Gwabeni uthe uhulumeni wethu akathengele sisi bethu amapholo beneminyaka nje engu-18 ngaba ngcono kakhulu ngoba engathi bathanda kakhulu amasoka nezimoto. uPetrol sizobafakela thina ngo-NSFAS. Ulakhe Mvubu uthe ibhlungu lento eyenzeke kulo sisi. Inkinga ke kodwa ukuthi kuyimanje khona okhuluma nestranger ku-Instagram ukuthi bayohlangana ngeweekend bebe bengakaze babonana bengazani nokwazana. uSimphiwe Mtiyana uthe izwe libimanje abafundi impela bazame nemsebenzi ukuze bengeke beqomela imali yokuza bafethu. Maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuze ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina nje ndathela YouTube sengiphuma kanje ngithi asibambane evidweni elandelayo.